Ya bafowethu, yazi umuntu mefuna ukukushaya bafowethu uzolifuna aze alithole iphutha. Yabo ngoba sibangaka nje bafowethu, ngezwe abanye bethi yephu ngale njani badala no-TikTok. Sibadala, isikhathi sokudlala sisitholanga. Uyakwazi ama-equation kuthi y plus d equal plus d plus 14 equal x. Uyazi leyo nto leyo wena? Divided by 98 square 1. Uyazi leyo nto leyo wena? Uthakhipha u-d14 khona lapho. Uyithathaphi leyo nto leyo? Y plus d kuphuma u-2. Umuntu usuke efuna ukukusha namanje mina emsebenzini akaze ngizwe umlungu engibuza lezo zinto. Hayi, thisha nje ukuxebula emvubu nje kushaye nje uhalela shayela umnandi ukubuza o-y ngihlangana naphi no-y mina divided. Mina kunzima okwami ngangifundiswa ubaba omncane engangimthanda. Ya wayekhona naye khona lapha esikoleni mina nga-A fundisa u-B yena. Ya uthola ukuthi heyi makuwukuthi maybe ngizama ukugoloza kuthiwa siyobizwa uyihlo. Awu khohlwa. Ezombuza same question. Ya khipha u-d ku-square 2 times 10 khiphe no-z. Uyithathaphi leyo nto leyo bakithi ku-2 mina ngazi ukuthi 1 plus 1 equal 2. Le nto eseningibuza yona ngiyazi le nto lena mani. Heyi.